Ngadla unkosikazi kamfowethu. Oh ya? Ngadla unkosikazi kamfowethu. Manje kunenkinga ekhona njengamanje ebengifisa ukuthi nomfowethu egcine azi ngoba iyangidla lento le and kunento engidlayo futhi. Hey mfowethu, umfazi kamfowenu umqala ngaphi? Umudla nje mhlambe umudlani, mhlambe umudla imali noma mhlambe umudlani? Hayi ngalala naye mfowethu. Kwesinye isikhathi thothi ngithi ngiyalala ngizwa ngempama iqhuma nje engazathi ukuthi iqhamukaphi. Hayi wena. Yabo. Mana ukuthi wangena esibayeni kuphike mfowethu wathi inkomo zami. Bafo. Ngadla unkosikazi wakho bafo. Angizwanga. Ngadla unkosikazi wakho. Kanjani mfowethu? Ngikuthembile mina umfowethu. Ngoba phela ayikho into engakwenzeli yona. Nosisipho 2 1 action. ngibingelele babukeli beVumani Film lo okhuluma uVumani wadileka kwamhlabela ingane awuswanini madoda phansi emanguzi. Ngibonge laphana kubantu abasisizayo ngale ngemuva Sipesihle no Sparks. Bhuti wami namhlanje usivashele ungachaza nje kumbukeli ukuthi yini namhlanje ufisa usizakale ngayo kwenzakalani mfowethu uyichaza ukuthi ungubani usukaphi? Mina ngisuka eLokhuzeni eChesterville kodwa ngokuhlala ngihlala kwaMaphumulo. Ngicele yona lensizwa le ngokuthi ingisize kule nkinga enginayo. Because ngadla unkosikazi kamfowethu. Oh ya? Ngadla unkosikazi kamfowethu. Manje kunenkinga ekhona njengamanje ebengifisa ukuthi nomfowethu egcine azi ngoba iyangidla lento le and kunento engidlayo futhi. Hey mfowethu, umfazi kamfowenu umqala ngaphi? Umudla nje mhlambe umudlani, mhlambe umudla imali noma mhlambe umudlani? Hayi ngalala naye mfowethu. Oh walala naye. Kuqala ekuthenini mfowethu ukuthi lo unkosikazi kamfowethu. So manje benginakho ukuthi ngiye khona. Yabo ngivakashise ingane yami. Ngivakashise ngoba phela kufana nokuthi lapha yana emzini kamfowethu kusekhaya ngenxa ukuthi igazi lami mfowethu esizalana naye. Okay, yeah nengane ufuna ukuyobona ingane zakubo. Kuqale lapho ke mfowethu. Kuhamba kufika kanjani kutheni seniyathandana ke manje? Yini nje mhlambe eyenzekile nje? Mfowethu ebengithi mangifikile emzini lapha na kamfowethu. Umfowethu uthola ukuthi mangifika ngilethe ingane eqoke ingubo esi-through. Uba umfowenu lo wesifazane unkosikazi kamfowethu eqokile ingubo esi-through njalo lokho eyishayisa mina ngibona nami ukuthi hayi kushuthi nakuyena khona lawo ma-action lawa anayo ngami. Yabo. Ngagcina sesikhulumile-ke naye sesigcina sesithandana-ke naye unkosikazi kamfowethu. Ubani waqala ukukhuluma wena noma yena? Imina engaqalayo ukukhuluma naye ngoba ngangibona ama-action akhe. Yini nje enye mhlambe wayenza-ke kulama actions wakhe ngaphandle ukuthi aqoke ilokhuzana impahla evezayo ezinye izinto ezisi-through? Mfowethu enye into wayenza unkosikazi kamfowethu mangifikile mina ngiyolanda ingane siyamsobuka nazo imovie ePavilion Mall. Masibuka imovie nonkosikazi kamfowethu ngwabuka ama-action unkosikazi kamfowethu ngoba imovie sasibuka imovie egcine naye ithi mayidlala egcine sesondela kumina. Ngibona ukuthi nami ngomuntu wesilisa kunama feelings. Usondela kanjani ko? Mfowethu wayesondela ngenye indlela engayi-understand nami njengomuntu wesilisa yabo. Uyazi nawe egcina esebamba isandla nami ngigcina sengisibamba isandla nami
kuphele imovie mfowethu ngoba sasila isinema New Metro Pavilion Mall yayazi Pavilion ngiyabona lapha ifood court sithi masisuka lapho mfowethu nonkosikazi kamfowethu singene Spurs ngithenge nje strawberry amalokhuzana juice ingane ziyadlala idlala nje ama game lapho uyazi Spurs mfowethu ubuka lapha phezulu camera yeah so mfowethu sigcina sesixoxa nawe nkosikazi kamfowethu nami ngagcina nami sengilingeke kanjalo ke mfowethu sagcina sesithandana naye mfowethu engazi hey wangena kanjalo esilingweni ngangena kanjalo mfowethu esilingweni khona nje ngomunye uday wayixakekile ngihlalele nje ekhaya ngipholele njengonkosikazi kamfowethu ke wangibhaza ngamfonela ngaya kuyena ngayomlanda emsebenzini la esebenza khona mangifika wayihlala kwesinye sama suburbs ala eThekwini around on Durban kushuthi unkosikazi kamfowethu uhlala nezingane eziwu2 mayihlala nezingane eziwu2 unkosikazi kamfowethu shuthi ke mina ngidla unkosikazi kamfowethu yabo mangifika unkosikazi kamfowethu njalo mayethi kade bagcinana nomfowethu ngenxa ukuthi umfowethu usebenza le koGoli yabo udrive ama truck yabo my drive ama truck njalo mayengibona ethi kumina yazi mangubona ngivane ngikhumbule umfowethu ngenxa ukuthi umfowethu kade agcina ukubuya ekhaya usebenza umfazi kaMpoli bafo noma ngeke nginominate igama ngoba phela nakho sendaweni ezikanje semphakathi mina into engiyifunayo kuphela ukuthi umfowethu ekwazi ukuthi egcinazile angigcine nami ngisizakele ngoba kunenkinga ekhona kumele ikwazi ukuthi igcine ixasi lo mfowethu yabo kunjalo impela shuthi ke wena bafo ngihambe ngifonele ngihambise endlini mangimhambise endlini la ihlala khona unkosikazi kamfowethu hayi ngifike ngingene mina angisadriver iFord Bantam ithobela ngiyalibona iFord Bantam ithobela iveni shuthi ke ngithi mina ngise sesizwana ke ngoba ngangijwayele ukuthi ingane ngiyithathe ngihambe nazo ngenazo koPavilion ngenxa ukuthi unkosikazi kamfowethu uyabo mangifika engibizile ngodle breakfast ngicela sengilala khona okay ngifike ngipaka imoto egarage eceleni kwemoto kankosikazi kamfowethu elehlisa vele mawuvula igate ngeke uzuyibona imoto ngenxa ukuthi ngaphakathi egarage ulo umama naye ungaphakathi unkosikazi endlini kamfowethu nginyuke ngephezulu hayi ngifike ngidlalisa izingane hayi ngicine unkosikazi kamfowethu unegeli unegeli unkosikazi kamfowethu igeli yini igeli ilo mama ucleana indlu igeli lo ma auntie lo cleana indlu mangifi so ngigcine mina sengilala la nonkosikazi kamfowethu mangilala nonkosikazi kamfowethu ebusuku imake manilala nilala ndlelani seniyathandana noma mhlambe nje nithi niyasizana hayi mfowethu ngingabeka ukuthi sagcina sesithandana mfowethu ngesimo sokuthi uyazi nawe ukuthi mawumuntu wesilisa sometimes empilweni ugcina usulingeka yabo mase ngicina sengilala ke khona ke lapha lokhuzeni mangilele ebusuku kanti umfowethu uzofika ebusuku akasho mayizofika emzini wakhe ethi maye ngena elokhuzeni ethi uyaciphaza iremote egate yegate livane ngavuleki igate kanti liphelelwa ama-battery yabo evane efonela unkosikazi wakhe ngaphakathi bayifonela unkosikazi wakhe ngaphakathi ukuthi ucela amvulele igate livane mina ephenike unkosikazi ethi nangu baba kabani efone ethi igate ngithi mina relax hayi
ethi sokwenza kanjani ngithi relax. Ngithi unomama ocleanayo endlini. Awuthukile lapho ngaleso sikhathi? Hayi angithukile mina. Angithukile. Yini ekwenza ukuthi ungathuki isibindi esingaka umfowethu nangeze Phela ngithi phela ngisemzini kamfowethu, umfowethu ngeke azazanaki. Ngithi mina mama ungathuki. Ethi manje uzokwenza njani? Ngithi mama hamba utshela igeli ngaphakathi. U-aunti lo. Ukuthi cha mina ngithandana nawe. Ngabaleka endlini kamama ngayolala endlini yegeli. Wasemthanda noma umama wakhulumela? Umama wahamba wakhuluma negeli ukuthi wena nangu baba kaSibanibani cela wenze kanje. No-aunti wavuma. Wavuma u-aunti. Wavuma u-aunti. Wavuma u-aunti. Futhi enganankinga u-aunti. Wavuma. Ngathatha zonke izinto zami hamba ngawolala endlini ya-aunti. Mayifika umfowethu ebusuku usiyabuza ukuthi ifunani imoto yamfowethu egarage. Evanethi umama umfowenu uthandana nogeli. Njengoba ugeli lo kade ethi uzomlanda ebusuku. Ngase ngithi mina hayi cha. Abasase sebelala ke bese behamba ekseni. Hayi wena. Yabo. Ngase mina ngicina sengilale ngisho nanegeli futhi. Khona lapho. Ulale ufika kwadla umfazi kamfowenu waphinda walala no-aunti? Ngalala no-aunti. Ngalala nabo babili. Ngesikhathi esisodwa. Ngesikhathi esisodwa. Ngalala nabo isikhathi esisodwa. Manje u-aunti uyivuma kanjani lento? U-aunti wayazi ukuthi vele umfazi kamfowenu? U-aunti wayazi yonke into. Ngoba ngangijwayele ukuthi mangifika mina ngisho u-aunti efike ngenzela amaqanda, engenzele yonke into nezingane ngicina sengilanda esikoleni. Yabo. Nawe vele lapho uthola ithuba kuthiwa hayi umuntu kamfowabo. Wa-understanda kanjalo umfowethu esetshela unkosikazi wakhe ukuthi bethi uzolanda umuntu wakhe lo osebenza ugeli. Ngagcina sengilale nabo bobabili. Shuthi ke umfowethu wasegcina esethena ke manje asihlaleni siye sambe ngakusasa sikwazi sidle breakfast siso. Ngagcina sengilale kanjalo ke mina negeli. Ekseni kwenzakalani ekseni? Ekseni masivuka ekseni sadle breakfast nobaba sadle breakfast nogeli nezingane yonke into. Nomama futhi. Nomama ikhona. Wayikhona umama. Uyena impela umama wayenza breakfast unkosikazi kamfowethu. Hayibo. Uyena impela wayenza breakfast. Manje kwakuyini inkumbulo eyenza ukuthi umfazi kamfowenu ethandane nawe vele? Phela ngithi wayelambile. Ngithi phela umfowethu wayeseno 4 years wagcina kwakhe. Engasamfoneli unkosikazi wakhe. Yabo. Mayethi uyazama ukumfonela sometimes ngena voicemail. So manje shuthi the time ayibona mina unkosikazi wakhe. Egcina sebone ngathi ubona umnyeni wakhe. Ngalala kanjalo ke mina nonkosikazi wakhe. Manje nginenkinga manje mfowethu engayazi ukuthi ngingenza kanjani. Ngoba ngithi mangithi ebusuku ngiyalala. Ngivane nje mfowethu kwesinye isikhathi ngiphuphe unkosikazi kamfowethu. Kwesinye isikhathi thothi ngithi ngiyalala ngizwa ngempama iqhuma nje engazathi ukuthi iqhamukaphi. Hayi wena. Yabo. Since mina ngalala nonkosikazi kamfowethu. So manje into ekade ngiyicela mina ukuthi mfowethu angazi ukuthi ngenzeka kanjani ukuthi usixhumanise nomfowethu sikwazi ukuthi sikhulume le ndaba. Unayo number yakhe? Nginayo inamba kamfowethu. Imaka before uke waza mhlawumbe bokuthandazela noma mhlawumbe uhamba kulabantu besintu? Mfowethu ayikho into engayihambanga. Azikho izinto engayihambanga kumanje. Yabona ngisho ungaya endlini yami la ngihlala khona. Ngathi isigodlo kumanje. Hayi wena. Imithi igcwele ngapha nangapha. Ngithi ngiyalala ebusuku ngishliwa yimpama. Azikho imali futhi engayikhiphile. Ngikhiphela ukuthi ngifunele lo sizo. Ngase mfowethu ngigcina ngiya komunye umthandazi oleke ozweni bomvu elibozweni bomvu. Yeah. Mangiya kulomthandazo osuzweni bomvu. Wathi mfowethu
ayikho into engakusiza ngayo mina njengamanje ukuthi kuphela kumele uhlangane nomfowenu ekwazi ukuthi esuse lento la kuwena. Yabo. Ingakho-ke mfowethu ngize ngabhalela wena ukuthi ungisize kule nkinga enginayo ngoba ngiyabona ndoda yamadoda ukuthi abaningi abantu ubasizile. Abanye bayabonga basizakala kwezinye izinto. Nami ngakho ngithe mfowethu angicelele lo sizo la kuwena ngikwazi ukuthi nami ngisizakale kule nkinga enginayo. Hew. Wait. Ngiyakuzwa before sifone nje manje ubuke wamtshela yena umama lo nisathandana njengamanje. Mfowethu ngesimo sezimo ezenzeka. Njengamanje asathandani naye. Futhi hayi ukuthi wena mfowethu satshelana ukuthi asihlukane. Savane nje mfowethu sasibana nje naye. Yabo. Ngokuthi ke futhi ezinye izinto ngamatoho waseyamuva-ke la ekade ehlala khona. Wayosebenzela kwenye indawo. Kwawukuthi-ke nami njengoba ngikwathi ngisebenzela la eThekwini ngagcina ngisale kanjalo na. So inkinga enginayo bafo iyona leyo. Hey my brother, ngiyaluza udaba lakho. So awusho into engiyibuza yona la my brother ukuthi uke wazama mhlambe-ke ukuthi ukhulume naye noma mhlambe yini uma ukuthi awukhuluma naye yini edala ukuthi ungakhulumi naye ngoba phela ningabafowenu niyalamana ngicabanga ukulula ukuthi ukhulume nomfowenu yabo umtshele lolu daba la nizama ukukhuluma nje njengegazi la ndawona. Mfowethu mfowethu ngiyamazi. Ngiyamazi umfowethu. Yabona ngiyacabanga ukuthi mfowethu mangase kuthiwa uyayizwa lento. Mhlambe ngafa ukufa nokufa. Yabo. Ngoba mfowethu into engayisho siba u2 naye. Umama. Abazali basekhona. Ukhona umama. Ubaba ongasekho. Yabo. So masiba u2 sizalwa namantombazane mfowethu. Akwazi ukuthi izinto ekanje ngingayikhuluma namantombazane. Yabo. Ingakho mfowethu ngicele wena ukuthi ngicela ungisize ukuthi ungixhumanise nomfowethu sikwazi sikhulume lolu daba naye ngoba indoda yamadoda iyangihlupha lento mfowethu. Akulaleki. Ngisho ukudleka. Yabona nje ngangengaka mfowethu. Ngangimkhulu. Akusadle ngisho ukudla ngihleli njalo endlini ngiyayicabanga lento mfowethu. Ingakho ngithe indoda yamadoda ubasize kakhulu abantu. Ngicela ungisize ungihlanganise nomfowethu sikwazi ukukhuluma lolu daba naye. Ingakho ngithe nami angize kunina abafowethu bazi ukuthi ngitholele lo sizo lokuthi ningangihlanganisa kanjani nomfowethu ngoba mangakhuluma iqiniso bafowethu ngoba nina umfowethu uyadubula bafowethu. Bafo singalokhu simusha isikhathi ngiyacabanga manje ukuthi sikumele ukuthi le ndoda le sikhulume naye umfowenu njengegazi lakho. Simfonele uzobeka konke ofuna ukusho. Engizocela ungisize ngakho mfowethu ngizocela nje ukuthi ungifakele inamba yakhe ubafo umfowenu. So then simfonele ukhulume konke nje okusenhlizweni. Okay bafo. Namhlanje. Hayi bafo ngojabula ngempela bafo mangithola ukusizakala ngoba hayi impela hayi. Mhlambe ngokuthola ukuphumula mfowethu. Mangilokhuzile ngikhulumile nobafo ngiyokuthola ukuphumula mfowethu. Ayona leyo. Number 1. Hello. Hello, kunjani? Siyaphila mnumzane. Ngiyathemba ukuthi uyaphila nawe sikuphazamisa.
Ngiphazamisa ngilele lapha. Ncese bafu ukhuluma noVumani la kwiVumani Film. Nginomfowenu la mfowethu. Umfowethu akasakwazi nongifonela. Hawu, umfokamemela mfowethu uthi khona udaba afuna ukulusho. Nje mfowethu akubikele njengomfowabo, so ingakho ethi icela ukuthi thina siyiVumani Film sikufonele, uyayibona leyo nto. Yini le senza umfowethu afuna ukuthi ngifonele abanye abantu ebenayo inamba yami. Mfowethu ngicela ukuthi ngimnikeze nje ifoni umbekezelele umlalele insizwenye Okay, animnike musa. Bafo, unjani bafo? Ngiyaphila kunjani bafo? Hayi ngiyaphila bafo, hayi ngiyaxolisa bafo ukukufonela. Ngiyazi mhlambe ngenzeka ukuthi ubungena ebusuku bafo. Manje usakwazi ukungifonela kwenze njani futhi sengifonela abantu? Bafo ukuthi kunodaba bafo bekufuna ukuthi silikhulume nawe ngane yakwethu. Olubucayi ngalendlela leyo ukuthi kumele kuhlangane nomndeni bafo. Kwenze njani manje futhi? Wathi uyangithusa ke manje. Bafo, into eyenzeka lana bafo. Nami ngagcina nami sengena esilingweni ingane yakwethu. Kodwa ke nganqena ukuthi bafo njengoba wazi ukuthi sizalwa namantombazane ngeke ngikwazi ngikhulume nawo amantombazane ngoba bako into wayikhuluma namantombazane bafo avane ayisabalalise ingane yakwethu. Yini leyo bafo? Ngoba phela mina ngikhona ngithi ngabe ukhuluma nami bafo. Bafo inkinga bafo ngangena esibayeni sakho bafo. Ngangena nje bafo esibayeni sakho manje ingane yakwethu sengithi angikhulume nazo lezi insizwa sikwazi ukuthi sisixhumanise nawe bafo sihlale phansi sikhulume lento sibonsile ngani silungisa kanjani ingane yakwethu. Mana ukuthi wangena esibayeni kuphike mfowethu wathi inkomo zami. Bafo ngadla unkosikazi wakho bafo. Angizwanga. Ngadla unkosikazi wakho. Kanjani mfowethu? Ngikuthembile mina umfowethu. Ngoba phela ayikho into engakwenzeli yona mfowethu. Ubusekhaya nje ayikho into engakwenzeli yona. Bafo yonke into. Bafo ngagcina. Ukwenza kanjani leyo nto leyo? Bafo ngagcina ngilingekile ngane yakwethu. Ngagcina ngilingekile ngalendlela exakayo bafo. Ulingwa yini futhi amantombazane engaka mfowethu? Hayi bafo, ayidli ishiyele angazi bafo isikhathi sosithola nini sokuthi sikhulume bafo. Umlomo nomlomo. Hayi mina mfowethu hayi ngeke. Ngiyimele leyo nto uyazi ukuthi ngikhipha imali engakanani ngiyobona uba unkosikazi wami wena uzowenza leyo nto oyenzayo. Lothi umuntu lo wenzayo mfowethu. Bafo ngiyethembe kangaka. Ngiyaxolisa bafo ukuthi bafo kunezinye izinto ezenzakalayo manje empilweni yami eyidinga wena ngane yakwethu ukuze ngikwazi nami ngiqhubele nempilo eyaphambili ngane yakwethu. Ngiyazi ngumoni bafo. Angizwa kahle mina leyo nto leyo ishona. Yazi angizwa ngempela. Hayi bafo. Hayi angizwa impela. Hayi ngane yakwethu. Ungayenza kanjani le nto? Ongitshela yona. Hayi. Unkosikazi wami yena angangitsheli ngani leyo nto. Kwakwenze njani ukuthi uwenze leyo nto leyo? Hayi ngicela uxolo bafo okunye nokunye bafo. Sokukhuluma mase sibonana bafo. Ngiyacela ngane yakwethu. Sakho usuku sibonana sikwazi sikhulume lento bafo. Hayi ayikho nje futhi singakhuluma. Iso nje ngeso nje mfowethu ukuthi ungayenza kanjani lento ukuthembile umfowethu. Ngane yakwethu. Wazi kahle ukuthi ayikho into engakwenzeli yona. Ngane. Yonke into oyidingayo ngiyakunikeza. Hayi ngeke mfowethu. Uxola ngane yakwethu, uxola ngane yakwethu. Ngifuna ukuthi ukwenze ngikhona lokho nje. Uzofika empela ekhaya sizoxoxa kahle. Ufuna ukuthi uyenze kahle leyo nto leyo. Ngiyaxolisa ngane yakwethu, ngixolisa kakhulu mfowethu. Ngiyaxolisa bafo. Umuntu uvuka uyasebenza lapha emsebenzini. Ubhizi omunye ubhizi ngapha. Hayi awusuyena umfowethu wena. Hayi awusuye nje umfowethu. Ngiyaxolisa. Ngikuthembe kangaka. Ngiyaxolisa ngane yakwethu, ngiyaxolisa. Ayidlishiyele. Uselivalile. Usevane walivala. Mfowethu ngiyacabanga ukuthi manje manje zama akekho omunye umuntu ayekho mhlawumbe omalume benu ke.
Ukhona umalume. Okay, ngicabanga ukuthi sivele sizama ukuthi sitholeke noma umalume yabo. Ngoba emndenini kusela amantombazane kuphela. Yeah. Uma senza usuku siyobona umalume sibazise. Hayi ngajabula bafuma ngaba njalo. Ngoba ngathokoza kakhulu bafu. Ngathokoza bafu. Ngathokoza kakhulu ukusizakala ngane. Babukeli konke okwenzayo kunomvuzo siyacela abantu bafunda ukuxola abanye siyacela konke nikwenza nicabanga before nikwenze mfowethu ngicela ukuthi manje mhlambe sizama ukuthi sidlulele esigabeni sokuthi sibone umalume yabo mhlambe ibona abazokwazi ukuthi banihlanganise kahle yabo. Okay ngane kwethu. Siyabonga ababukeli everything enithandayo iye phambili enifisa kuye phambili spark semva kwecamera. Siyabonga bafowethu. Yeah. Siyabonga.